Ingoma zemigidi noba kungathiwa zifaka uYesu, noba zifaka uYesu phakathi, ishanti esicula ngayo sicula ngeshanti yemigidi. Sicula ngeshanti yemigidi. Sesiphaka yabona yabona bazalwane, yabona bazalwane. Eh masiphume ehlabathini. Athi phumani kubo. Sizogweba njani ihlabathi if ever senza everything? If ever siye siyehluleka kuye sithina siguzwa nje into encinci kuyo. Yabona bazalwane, lixesha lokuba ngoku silunge, silungele izulu. Xesha lokulungela izulu eli. Akuloxesha lokuba senze izinto kuba senziwa. Akuloxesha lokuba silandele silandele izinto zehlabathi. Kungcono sihlale ehlabathini kunoba sithi noba sesendlini kaThixo sibe.